Wengenza ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofuna khona le video. Mawuqala ngene kule channel qinisekisa ukugcinisela subscribe uzothola zonke izinto esipostayo kuyona-ke le channel. Qala phansi impi enhloko yamajaji uRaymond Zondo noJacob Zuma. MK sifake incwadi yesifembezelo enkantolo ifuna uZondo engalivuli iParliament ungekho-ke umkhonto wesizwe. UZondo usebemezela ukuthi uyalivuma-ke noma-ke uyalivula iParliament ngoLwesihlanu noma ngabe-ke amalunga MK noma-ke umkhonto wesizwe awekho njengoba-ke ethe ayaliduba iParliament ngenxa-ke yokuthi awanelisekile ngemiphumela-ke yokhetho. Fisa ukuthi izwe uvo lwakho nombono wakho ngalezi indaba ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Ngabe mhlawumbe kuzokwenzeka ngale ndlela uRaymond Zondo akenza ngayo? Ake sihlangane lapha ku-comment section sikhulume ngalolu daba ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucinzela subscribe uzothola zonke izinto esiyipostayo kuyona-ke le channel.